Ethula ubufakazi owayekhona ngesikhathi kwenzeka lenhlekelele, uthe le ndawo yayigcwele ngokweqile futhi kukhala umculo abanye bengakwazi ukuphefumula. Like ngosigcwele phaya sikwi pressure yoba ushushu siphefumula umoya oshushu esima abanye. Emveni kwalokhu uthi wabona ngabantu bewa ujuqu nokuyilapho anqoma ukuya esitezi eyobikela abanikazi bendawo kepha bamhleka. Ngemumuntu wafumana ichance yonyukethe pha kwi-balcony pha phezulu. Yes, I was the one who got a chance to go back to the balcony upstairs. Labe ngikhulule iweave ivele amaphela. I took off my weave. I had my natural hair on, my plaits. Ngifika pha kwi-balcony pha phezulu ndabaxelela abantu bakuyafika but bayanhleka. Uthi bazama ukuphuma kule ndawo nomngani wakhe kepha kwaba nokuhilizisana kwagcina sekufika ilungu lomphakathi laseScenery Park lizwa umsindo. Utata waseScenery Park yena ke uye wabava abantwana la tata. Cha bayifika kwabanye abafana bayithuka bava entanyeni besithi abantu basolekile abafana. Cha thina sikabhilive. Abosizo oluphuthumayo bafika kepha kwasokwenakele njengoba abantu babeshona ujuqu. Leli cala liyaqhubeka kanti ngiwusihle Dlamini wezindaba ze SABC.